Ngiphinde ngibingelele bantwana benkosi. Ngisabuyile naso lesi sihloko senhloso yokufundisa noma ngokucacisa ngendaba yobuNazaretha nendaba yevangeli elashunyelwa uShembe ngobuNazaretha ngenxa yakho ukuthunywa uNkulunkulu. Ngiyocela nje-ke abanesineke babekezele balalele, laba abangenaso isineke uNkulunkulu uyayazi indaba yabo. Kodwa inhloso enkulu kunakho konke ukushiya ulwazi oluyilo. Noma umuntu othize lolo lwazi lumphatha kanjani, akubalulekile. Okubalulekile iqiniso likaShembe, hhayi ukuthi kube iqiniso elihambisana nawe noma liphambuka endleleni yafundiswa uShembe. Namhlanje bengifisa ukuveza isihlokwana esithi ibandla lamaNazaretha noma inkolo yobuNazaretha ayifani nazo zonke iy'nkolo ey'khona emhlabeni. Kukhona khona la ihambe ifane khona, kukhona futhi la ihambe ihlukane khona kakhulu, ngoba inkolo yobuNazaretha iyinkolo elawulwa uNkulunkulu, iyinkolo elawulwa umthetho kaNkulunkulu, iyinkolo engagudluki emyalweni kaNkulunkulu noma emthethweni kaNkulunkulu ngenxa yesimo esikhona ezweni. Ngaba esepolitiki, ngabe esempucuko, ngabe sanoma yini ekhona emhlabeni eyenza kube nenguquko mhlampe ekuhambeni kwezenkolo. Iyinkolo emile nje, okwakwenzeka emandulo kusenzeka namanje, kuyokwenzeka futhi kuze kube phakade. Awufani nje nokuthi njengoba sekwaba nedemokhrasi la eSouth Africa, kwaba khona izinto esekuthiwa ivumelekile ukuthi zenziwe abantu. Nakuba lezo zinto ziphambana nomyalo kaNkulunkulu noma nomthetho kaNkulunkulu, namabandla alindeleke ukuthi lezo zinto azenze njengokulawula komthethosisekelo. Cha, ebuNazaretheni abunjalo, enkolweni kaNkulunkulu kakunjalo. Uma leyo mthetho oshawayo uhulumeni noma ubani noma ngabe amazwe omhlaba uphambana nomyalo kaNkulunkulu, ebuNazaretheni lowo mthetho ngeke uzo-apply, ngeke uzosebenze ngoba umile emthethweni kaNkulunkulu. Ingakho kunesifungo esithi ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zami. Ukuphela kwey'nsuku zakho kusho ukuthi uyohlala emthethweni kaNkulunkulu kuze kube uyahamba emhlabeni noma kuze kube phakade, ngoba uNkulunkulu akaguquki, akawushintshi umthetho. La ebuNazaretheni ayikho into uShembe azenzela yona. Konke uShembe akwenza wayeyalelwa uNkulunkulu. uShembe sishilo sokuthi wayengafundanga, ngeke sithi wahlala phansi wafilosofisa, wenza ifilosofi yokuthi elami ibandla ngifuna liqhube kanje. Lokhu nalokhu, cha, akuyilo ibandla lefilosofi, kodwa ibandla lomyalo kaNkulunkulu odirect. Ingakho sithi ngoJanuwari sikhumbula ukufika kukaNkulunkulu emhlabeni eze kuShembe, ezoshintsha uNkulunkulu igama lakhe emhlabeni ebe uShembe. Abantu bangadideki ngalokho ngikushoyo, angisho ukuthi uShembe uNkulunkulu, uShembe lo esimbona ngenyama, kodwa khona uNkulunkulu owumoya, a spiritual being esikhona emhlabeni esigama lalo linguShembe. That spiritual being, lo Shembe, lo uNkulunkulu owumoya,
siye sithi uhlala esiqwini esingushembe wenyama. Sithi ushembe lo esimbonayo isiqu oyinyama, ushembe lo ofayo akawuye uNkulunkulu. Kodwa kuyena yena uyisitsha sikaMoya oyingcwele, egama lalo lo Moya oyingcwele ungushembe. Kungaleso sizathu phela esenza ukuthi uNkulunkulu athi ubuholi baleli bandla noma isitsha ayongena kusona, igama laso leso sitsha kufanele kube ushembe. Ushembe akaziqambanga lokho ukuthi ushembe, kodwa waqanjwa uNkulunkulu engakazalwa. Waqanjwa uNkulunkulu engakazalwa. Umlando uyasitshela ukuthi inkosazana eyadla imbali yakwaHadebe emahlutshini, uSitheya igama layo, umoya wafika, izwe lafika kuyona lathi lo moya owudlileyo igama lawo ushembe. Le mbali oyidlileyo bengeyimbali kodwa bekuwumoya oyingcwele, egama lawo lingushembe, ngoba wena uyozala umprofeti ogama lakhe liyakuba ngushembe, ngoba kuyena kuyofika uNkulunkulu ogama lakhe lingushembe ahlale kuyena. Yilokho esikushoyo. Masithi ushembe uNkulunkulu, thina asisho ushembe lo wesiqu ababizwa ngamagama njengoba sasithi kunoBhombela, asisho ukuthi uBhombela uNkulunkulu, uBhombela womprofeti. Njengoba sithi kunelanga, asisho ukuthi ilanga uNkulunkulu ngoba ilanga lalingumholi. Njengoba sithi inyanga yezulu, asithi inyanga yezulu uNkulunkulu, njalo njalo. Kodwa sithi ushembe owangena kuyena phezu kwentaba yasenhlangakazi. Igama lalo shembe, igama lalo Moya oyingcwele ushembe, igama lalo uNkulunkulu wafika ngetray ezodlisa ushembe isimayo ngomhla ka-14 kuJanuwari entabeni yasenhlangakazi. Igama lalo moya ushembe, igama lawo. Igama lalowo muntu owayeyalela ushembe ethi sohlangana phezu kwentaba yasenhlangakazi, igama lalowo owayesho njalo ushembe. Ngicabanga ukuthi senguchazileke lokho, onendlebe yokuzwa uyozwa, ongafisa ukuzwa ke unfortunately ke akukho nami engingakwenza. Kodwa ebengifuna ukusho ukuthi ushembe akayiqambanga ukuthi ushembe. Kungakho ke ngesikhathi umprofeti esizohamba emhlabeni abuza kuNkulunkulu ukuthi njengoba ngihamba ke emhlabeni kuzosale kwenzekani ngebandla. Lapho uNkulunkulu athi kuzokwehla mina futhi ngizohola ibandla. Kungakho ngathi inkosi ilanga ayizalwanga njengezingane zonke, yazalwa ngomyalelo kaNkulunkulu, ngoba kuwukuthi uNkulunkulu uyena ozokwehla ezulwini azongena kuyona azohola ibandla emva kamprofeti. So ke lokhu ukuthi ibandla liholwe umuntu wakwaShembe akiyo i-coincidence, futhi akuyinto umprofeti ahlala phansi wazibumbela yona noma wayefilosofela yona. Ngishilo ngathi wayengafundanga. Izinto ezinjenganalezo zidinga abantu abafundileyo. Kodwa kwaba uNkulunkulu owenza lokho, wathi emva kwakho nangu ozohlala esihlalweni, kuzobe kuhlele mina uqobo, ekhomba inkosi ilanga. Sengike ngakuchaza emavidweni angaphambili lokho, angizukuqala phansi ngikuchaza. Kodwa bengifuna ukucacisa ukuthi ngilungise lo mbuzo ukuthi kungani kusuka ushembe kuhlala ushembe. Ingoba abantu bakwaShembe bakhiwa uNkulunkulu, abazakhanga bona. Yes, bazelwe ngokwenyama, kodwa inyama yabo, phakathi kwabo inyama yabo iyisitsha sokuhlala uNkulunkulu kubantu bakwaShembe. Njengoba ngisho ngithi umprofeti wayenento yokuthi emva kwakhe ibandla lingaphathwa abefundisi, kodwa uNkulunkulu wakwala lokho, wathi wena zala umntwana,
umntwana lozomzala imina engizobe ngihola ngaye ibandla esho inkosi yelanga eyindodana yomprofeti. So ke akukwazi ke ukuthi umoya ogama lawo lunguShembe ungahlala enyameni enganalo igama futhi azakhela lona uNkulunkulu elithi uShembe. Inyama ufanele ahlale kuyona umoya oyingcwele ungowakaShembe ngoba isibongo uNkulunkulu ayisungulela sona njengesibongo sikaJakobe. Engazi ukuthi ngizothi ubani-ke noma wayengoJakobe waka-Abraham, kodwa njengenzalo kaJakobe owayekhandela yona uNkulunkulu azakhela yona ukuthi izoba ifa lakhe, kanjalo nenzalo yakwaShembe uNkulunkulu wazakhela yona ukuthi ibe ifa lakhe. Yingakho ungeke ukwazi ukuthi uShembe owumoya ahlale kuNduli, ngeke akwazi ukwenza lokho ngoba phela manje sengizoba uNduli Shembe mina, cha. Kufanele kube uShembe, uShembe lo owumoya wasenhlangakazi angene enyameni ewuShembe lo oyinyama azakhela yona uNkulunkulu, wayiqambela yona ukuthi iyoba uShembe igama layo, kuyigama eliyisibongo. Ngoba ukubuke ngoba abantu bakwaShembe abantu kuphela abawuzalo lukaBhombela, owuzalo lukababa omkhulu, abekho abanye ngoba uNkulunkulu wazakhela yena leso sibongo. Manje-ke ngiyala engifuna ukuya khona ukuthenini ibandla lamaNazaretha alifani nezinye izinkolo, ngoba izinkolo ezinye zakhiwa abantu, bahlala phansi abantu bayikhanda, bazakha, basho ukuthi kuzokwenzeka nje, banza ama-constitution nani nani. Cha, ekukholweni ebuNazaretheni akubanga njalo, lakhiwa uNkulunkulu ngezakhe izandla. Nemithetho esebenza khona imithetho kaNkulunkulu azakhela yona ngezakhe izandla. Uma uNkulunkulu wathi itabane ayingene ebandleni kaNkulunkulu, kanjalo nasebuNazaretheni itabane kayivumelekile ngoba uNkulunkulu wathi akayifuni. Lokho ngeke noma uhulumeni angawushintsha umthetho azawugomonqise, uma nje kuwukuthi uNkulunkulu akehle ezulwini azothi sengiyavuma, lokho ngeke kuze kwenzeke ebandleni lamaNazaretha. Lokho angisho ukuthi azikho, zingaba khona kodwa azivumelekile. Awukwazi ukuphumela obala uthi-ke manje nakho ngesitabane ngifuna ukushada nenye indoda, ngeke ukwenze lokho kuleli bandla. Zikhona zifihlile zifihlile ngoba azivumelekile. Kanjalo nebungoma, uNkulunkulu uma athi ubungoma akabufuni uyena ebungcweleni bakhe, kanjalo nasebuNazaretheni izangoma kazifuneki. Uma kukhona isangoma osaziyo ukuthi singumNazaretha, okwazi leso sangoma kuwumNazaretha, kodwa isapota lobuNazaretha ngoba uNkulunkulu akasifuni isangoma. Ngoba isangoma esikhwameni sesangoma noma esikhwameni somuntu owelapha ngokwesintu, ukhona umuthi obulalayo, ukhona nomuthi ophilisayo. Bese kuba ukuthi kukhona nokubona izinto mhlawumbe ezingabonwa ihlo lenyama. Lokhu uNkulunkulu akufihlela abantu. Ukuba uNkulunkulu wayethanda ukuthi abantu bazi izinto ezizimfihlakalo, ngabe bonke wabapha lawo mandla ukuthi baprofethe, bakwazi ukubona izinto ezizokwenzeka ngakusasa, noma izinto ezidala ukuthi kube khona into ethile eyenzeka, noma ukugula noma yini, bayibona ukuthi zenziwa yini. Ngoba uNkulunkulu lapho wayesuke ethuma ingelosi, umoya oyingcwele wokuthi uze kulowo muntu ufike uzomyalela ukuthi kuzokwenzekani. Manje-ke izangoma nezinyanga azisebenzisi umoya oyingcwele kodwa zisebenzisa umoya wabantu abafile. Njengoba zisebenzisa umoya wabantu abafile zenza into ephikisanayo nomyalo kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akamniki umuntu ofile amandla okulawula emhlabeni, kodwa unika amandla
okulawula ngentando kaNkuluNkulu. Lokho okungenzeki ebunyangeni nasebungomeni akuyintando kaNkuluNkulu kodwa intando yabaphansi. Esithi-ke ngobuNazarethe intando yomoya owaliwe ezulwini. Busungena kubona-ke ube yilento abayiyona. EbuNazaretheni lento yokuphinga nokuhlobonga ayivumelekile. EbuNazaretheni ayikwazi indoda eganiwe noma indoda engaganiwe ukulala nomuntu ongeyena umkakhe abangahlanganiswanga ngokwenkonzo kwathiwa nina seniyindoda nomfazi. Awukwazi kwembatha nalowo muntu. Mawembatha nalowo muntu uyaphinga. Noma ngabe ungowesifazane noma ngabe ungowesilisa uyaphinga. Uma utholakala unjalo kufanele unqunywe ebandleni ngoba usubungcolisile ubungcwele. Ngoba uNkulunkulu ubuNazarethe wabakhela ubungcwele. Wabakhela ukugcina ubungcwele bakhe. Uma ngabe wenze njalo uphinga kufanele unqunywe esontweni uhanjwe uyothetha isicala. Uma lelo cala lakho lisho ukuthi kufanele uxoshwe esontweni ungaphindi ube yilunga lebandla kufanele lokho ukuxoshelwe ngoba kusetshenzwa ngomthetho kaNkuluNkulu. Kanjalo futhi nokuhlobonga ukuthi kulalana abantu abangaganene noma abantu abangashadile. Mhlawumbe umuntu uqonywa ngisho njalo nje ukuqonywa lokhu uqonywe intombi noma uqonywe yini bese nenza ucansi akuvumelekile ebuNazaretheni. Ingakho uma ngabe kumithisenwe abantu abangashadile, abantu abangaganene, laba bantu bayanqunywa esontweni. Bobabili, indoda owesilisa nowesifazane bayamiswa esontweni kuthiwa bahambe bolungisa lento yabo. Bayothi mase beyilungisileke baqeda bese bebuya-ke beze esontweni bezohlanjululwa ngendlela yakhona okuwukuthi sebelobolene sebeshadene. Uma ngabe bengashadananga bengalobolananga kufanele kuzwakala ukuthi yini eyenze kwenzeka lokho ngoba khona ukuthi uthola ukuthi bamithisene abantu bakhishwe esontweni kodwa mhlambe ekuhambeni kwendlela yabo base bayalana ngokuthi mhlawumbe owesifazane abesethandwe enye indoda mhlawumbe ezaliswe enye indoda ongeyole kodwa hayi ukuthi owesilisa besemala ngoba esethi akasamfuni. Akwazi kwenzeka lokho kodwa kube nesizathu sokuthi mhlawumbe lo munye wesifazane ubese qomenye indoda wazaliswa enye indoda bese base beyahlukana. Singabuya-ke indoda izobeka idaba layo bese ihlanjululwa ukungena esontweni kodwa wesimama akakwazi ukubuya. Owesimame onomntwana ebengumNazarethe eyinkosazane yobuNazarethe ehamba u-25 enikwa imiyalo ukuthi awulali nendoda uyinkosazane ungashadanga. Uma weshelwa insizwa uyayitshela wena uyintombi ka-25 ubekelwe ubungcwele bukaShembe okuwukuthi kuyoqhamuka insizwa ka-23 izokucela ebhentshini ko-anti bese niganana ngendlela efanele kuyinkathi nazana ubunqunu benu senihlanganisiwe nashada. Ingathi unazana ubunqunu benu. Imiyalo leyo abayalona ku-25 uma uyephula wena leyo miyalo uyolala nomfana uyolala nendoda bese uyamitha. Yini okufanele yenzeke kuwena ukuthi umiswe esontweni ukuthi uyahamba uyolungisa lento yakho uyobuya ngoba usuhlanganiswa nendoda ngaba yile kumithisile noma yenye kodwa sibuya ngoba usuhlanganisiwe indoda ngoba asikho isigaba la ebandleni sabantu okuthiwa oma beyingane. Uma ngabe uzala umitha unkosazane uyahamba ubuya ngoba usuhlanjululwe umuntu uthize wesilisa ngokuthi ube umkakhe nehlanganiswe
ngokwenkonzo bese ubuya uzohlambuluka ungene ebandleni ungene emakhosikazini ngoba usuyinkosikazi. Uma ngabe uma wengane asikho isigaba soma wengane la, kunesigaba samakhosazana, kunesigaba somama or samakhosikazi, kunesigaba samadoda, asikho esinye. Lokho sekukhona nje manje kuthiwa amakhosazana entethelelo into engekho ebuNazaretheni. Into nje uShembayala engekho ebuNazaretheni. Asazi iqhamukaphi kodwa nje into engekho nje ebuNazaretheni. Noma angaze ayishaya isifuba ngoba inkinga iba la. Uthothi laba bantu okuthiwa amakhosazana entethelelo bakhona la esontweni bagqoka amaduku bahleli lapha nomama. Kodwa baphume emadodeni bakepitile inqwaba yabo, hayi ukuthi abanamuntu abathandana naye. Njengoba lapha nje banomuntu abathandana naye ongalobolile abangahlanganisiwe naye kodwa aba-engage ngokocansi, abahlanganayo ngokocansi. Kodwa la esontweni bathiwa babantu amakhosazana entethelelo. Inkosazana makuthiwa umuntu inkosazana entethelelo ngafanele phela kube ukuthi akanamuntu athandana naye, akalwenzi namuntu ucansi, uhleli ulinde kuze kuqhamuka indoda emhlambululayo emenza unkosikazi. Kodwa hayi ukuthi umuntu uzovuka ekuseni ngesabatha evuka endodeni aye esontweni afika athi uyinkosazana entethelelo, aphinde asuke esontweni aphindele endlini aye endodeni esokeni laka. Mhlawumbe lelo soka aliyo ngisho umNazaretha, ngisho ngabe kuthiwa umNazaretha benza isono leso. uNkulunkulu akayivumi leyo nto. So-ke manje-ke isigaba esingekho nje la esontweni ngoba isigaba sesono. Kuphela umuntu la esontweni ovunyelwayo ukuthi engangena ewungewuye umama engeyinkosazana. Umuntu ophendukayo ohlatshwe yizwi excuse me, ohlatshwe yizwi levangeli elishunyayelwayo likaShembe. Asasenza isono, wenza isono engenawo umthetho, wengenamthetho womlawula le kade ngisho ka-25 ebekelwa amakhosazana. Wangena esonweni, useyisola ngesona angena kusona sokuba nomntwana, sokulala nendoda engashadile azabe nomntwana. Usefika-ke manje useza la esontweni, usezovuma isono sakhe, usethatha uyongena emanzini, seyalulekwa-ke abakhokheli bomama ukuthi-ke mntanami, la ebandleni lamaNazaretha siney'gaba ey'ntathu. Sinamakhosazana, sinamakhosikazi, sinenhlalisuthi. Asinakho okunye. Lesi sigaba wena ofika naso kasinaso. So cela-ke mntanami usicelele kusokela wakho noma ubaba wengane mabe sendawonye ukuthi sicela ukuthi size nabazali bakho, sihlangane nabazali bakho, sicela ukuthi nihlanganiswe ngokwenkonzo, nihlanganiswe ukuze ukwazi ukuhlambulukela ungene emakhosikazini ube unkosikazi ka-14. Bese behamba abagcotshwa abaphathi balo ntombazane ofikayo baye kubazali baye intombazane, bafike bethi bazali umntwana wenu ufikile laphana uthi uyafisa ukungena enkonzweni yabaNazaretha abe ngumNazaretha. Manje imigomo yakhona ihamba kanje. Uthola ukuthi mhlambe lowo mfana wagcina ukuyimithisa leyo ntombazane wabaleka, abasathandana. Kuwukuthi mhlambe biyiqomele biyijolela nomunye umuntu. Sekufanele-ke kube ukuthi-ke lowo muntu uma efisa ukuthi khona ayifisayo ngaleyo ntombazane kukhulunywe naye ukuthi-ke njengoba usuthandana nentombazane kunento enje. Uma ufisa ukuqhubeka nawo uzoqhubeka, kodwa uma kuya ngokuthi awufisa ukuqhubeka nayo kusho kufanele ehlukane. Uma behlukana sekufanele kutholakale mhlawumbe indoda le emhlalisuthini efisayo ukuthatha lo ntombazane imenze umkayo, imthathe imenze unkosikazi, ahlambuluka kufanele ungena ku-14 ngoba asikho isigaba sakhe. Kufanele ahlanjululwe ngoba ufike esesenzile isono wasivuma wahlukana naso, ngoba kubalekile ukuthi uma usuvumile isono uhlukane naso.
akusizi ukuthi uvume isono ungahlukani naso. Lokho uNkulunkulu kungumenza isilimo. So ke nabo ke laba abafikayo uma ke ngathi bafike babhabhadiswe esontweni benamadoda abalala nawo bengashadile nawo baphindele nabafana nalaba engikhuluma ngabo bebeyawu 25 kufanele bame nabo ngoba balala nabenza isono baqhubeka nokwenza isono sokuhlobonga ngoba balala namadoda abangashadile nawo. Manje ke lokho akucompromisewa ebuNazaretheni. Abunayo into yokuthi hayi manje nina nisaqhubha ngendlela endala niyahlukumeza noma mhlambe nediscriminate abesifazane. Cha, umthetho kaNkulunkulu uthi umuntu oyoza phambi kaNkulunkulu yilowo ogcine ubungcwele obukuzehlukanisela uNkulunkulu ube ngumntwana kaNkulunkulu engunaphakade. Ilobo ubungcwele. Uma ngabe uzoba umuntu ongcwele kufanele ungabi nayo into uNkulunkulu athi akayithandi. Ungayenzi into ethi uNkulunkulu akayithandi. Ngisho nowesilisa uma efika lapha eNazaretheni enontombi ngaphandle. Nentombi yakhe kufanele ayincence le ntombi yakhe ukuthi naye izobhajadiswa bese beyahlanganiswa nayo. Noma enza imlokhuzana imfanele afeze imfanelo zokuthi baphelelisane bese beyahlanganiswa nayo ukuze bakwazi ukuthi bangene babe ngabantwana bakaNkulunkulu abapheleleyo. Kodwa nje hayi awukwazi ukuthi ungathi uyindoda ufike ungene la ebuNazaretheni na intombi yakho lapha noma umkakho lapha not umkakho intombi yakho anehlukene nayo uzobuya uphindele kuyona niyolala niyokwenza ucansi kodwa wena ngapha uthi ususe ebungcweleni. Akukwazi ukwenzeka lokho ngoba usaqhubeka nokuhlobonga uqhubeka nesono. Lungisa indaba yakho naleya ntombazane nihlanganiswe nibe indoda nomfazi ningene ekukholweni. Thina ekukholweni asikhuluma lutho ngendaba yokulobola ukuthi umuntu umlobolile noma wenze njani, indaba zemndeni lezo. Uma umndeni uthe hayi ngoba useyikhiphile inkomo ezimbili singamhlanganisa uzobuya aqede okunye noma ngeke silikhiphe udwendwe ngeke simqholise. Asingene thina njengebandla lapha endabeni kamaqholisi. Esingene kukho isekuthenini abahlanganiswe ngokwenkonzo babe indoda nomfazi ngokukaNkulunkulu hayi ngokwabantu ngokukaNkulunkulu. Sebengaqhubeka ke balindeke baze bayoqholisa ke ngendlela abaqhubeka ngayo kodwa sebehlanganisiwe lokho ukuthi namhlanje seniyindoda nomfazi. Lokho ukuthi bangakwazi ukuyobhala isitifiketi sakwa Home Affairs esithi now they are married. Isho njalo inkolo yobuNazaretha ayicompromise leyo nto. Ayicompromise. So ke nje leli gugu nje lento kuthiwa khona amakhosazana intethelelo ayikho ebuNazaretheni into engekho nje. Into engekho nje into nje ezakhelwa abantu. Into nje ezakhelwa abantu ngenhloso zabo ezithizeni. Njengamanje ingazi zamaNazaretha ayisamithi iziyebula. Ngoba sezazi ukuthi kunento ekuthiwa indaba yentethelelo. Kanti uma ngabe ingane imitha umthwalo omzali wayo ukuthi enze sure ukuthi labantu abayimithisile bayifeza izidingo zayo ukuze ikwazi ingane ukubuyela enkonzweni sonke. Ngoba uma kungenjalo ayikwazi ukuqhubeka nokusonto ngoba iyephulile umnyalo kaNkulunkulu. Izoba yini la ebandleni ngoba yinkosazana yiyo unkosikazi. Izoba yini? Ingakho kumthwalo omzali ukuthi enze isiqiniseko sokuthi lengane yakhe ukuze ingahlubuki ekukholweni ngoba vele isihlubukile ngokumitha. Kodwa ukuze igcine umNazaretha kumthwalo omzali ukuthi enze imizamo yokuthi ayitholele umuntu ongasayihlambulula yenza unkosikazi. So ke nje indaba yokuthi nje khona abantu bayantethelelwa nani ayikho. Kuqanjelwa nje oshemba bathi kuthiwa hayi inyanga yezulu yathi ingane ukuze ingahlubuki. Cha, inyanga yezulu yayingeke ingafikele uzoshintsha imithetho kayise. Inyanga yezulu yayizokhulisa inkosi. Inyanga yezulu yayizohola ibandla emva komfowabo. Njengoba ngeke ngachaza ngokudlule angizoqala phansi ukuthi inyanga yezulu yayizile
yayikhethwe nje ezulwini ukuthi izoba umsizi wenkosi esesihlalweni njengoba naye ngiyasekhohlwa. So yayingezile uzoshintsha umthetho webandla kodwa kwaba abantu ngoba ibandla linje abantu abafuna kwenziwa imithetho yasemabandleni abasuka kubona. Fika abantu la wasitshela kodwa uShembe inkosi ilanga yathi bayeza bazofike banishintshise zonke lezi zinto ningavumi. Bofike banenzisa imithetho yasemabandleni abo. Yathi ningavumi. Kodwa ke ngebhadi ke bafika nezinto ezikhazimlayo ke sagcina abantu bexhophekile bagcina bayivuma izinto. So ke njengamanje ke nje ingakho nje abantu bengasafuni nokuzwa lutho ngoba sekumnandi esontweni kanti umthetho kaNkuluNkulu awumnandi. Lento engiyichazayo nje la ayimnandi, iwumthetho onzima kodwa umthetho omile kaNkuluNkulu ngoba uNkulunkulu ugcina ubungcwele. Into ephambili nje ukuthi kugcina ubungcwele hayi ukuthi kujabuliswa abantu ukuthi abantu kufuneka baze bathokoze ukuze abantu babe baningi esontweni. Kungcono abantu babe bancane esontweni kodwa babe ngcwele. Kube negaranti ukuthi laba bantu abancane abasesontweni kodwa benza intando kaNkuluNkulu ukuthi ungaba negaranti yokuthi ngomhla wokuphela bombona uNkulunkulu. Kodwa hayi kube nenkovu nje yabantu abangeke bambone uNkulunkulu. Kube nenkovu nje yabantu abazenzela umathanda kodwa bebethi baphethe ubungcwele. Akukwazi ukwenzeka lokho. Ubungcwele buphathwa ngobungcwele. Ubungcwele buphathwa ngezandla ezingcwele. Ingakho uShembe athi kwaba ukuthi uShembe ethi ngizozakhela mina isitsha engizohlala kusona ukuze leso sitsha ngisinike umyalo wami ozoqhubeka nokuba umyalo nokuhola ngendlela kaNkuluNkulu. Ngithe uJakobe uNkulunkulu wamakha from scratch nje ngoAbraham ukuthi ngaye ngenzalo yakhe uzokwakha ibandla lakhe uNkulunkulu azobeka kulona ubungcwele bakhe. Bakhona abanye abantu ababekhona, bakhona uEsawu, bakhona bani lomfana wazalo lokhuzo noIshmayeli. Bakhona inzalo yabo ikhona kodwa uNkulunkulu akazange ayikhethe inzalo yabo wayenza yabangcwele. Yaba inzalo nje enjengenzalo yabezizwe kodwa nakube inzalo kaAbraham kodwa yayingeyinzalo eyisitsha sikaNkulunkulu sokugcina ubungcwele. Ikanjalo ke nakuShembe inzalo yakhe wayenza yayiba isitsha sikaNkulunkulu sokugcina ubungcwele. Ngoba njengoba nakhona kwaIsrayeli enzalweni kaJakobe akubona bonke abantu ababebekela ubungcwele. Ubungcwele uNkulunkulu wabeka kuLevi nakuJuda. Wabeka ubungcwele bakhe lapho. So ke wayikhethela yena lazi ingane ezimbili zakhe ezikaJakobe ukuthi endlini kaLevi kuyophuma abapriest kuthi endlini kaJuda kuyophuma amakhosi. Wazakhela uNkulunkulu leyo nto eyikhethela yena enzalweni kanjalo nakuShembe. Enzalweni kaShembe zonke izingane zakhe njengoba zikhona nabazukulu. Phakathi kwabo khona inzalo yabaLevi. Phakathi kwabo khona inzalo yamakhosi. Phakathi kwabo akibo bonke abamakhosi, akibo bonke abamaLevi. Kodwa phakathi kwabo njengoba inzalo kaShembe kukhona labo abakuleso sigaba. Njengoba wakwenza kuJakobe. Wakwenza kuJakobe ukwenzile nakuShembe. Ingakho nakuJakobe umpristi wayephuma endlini kaLevi. Kanjalo nenkosi yayiphuma endlini kaJakobe kaJuda. Siyakhumbula ukuthi inkosi yake yaphuma endlini kaBenjamin uSawuli. Kodwa uNkulunkulu wabuya alibulungisa lelo phutha. Wathatha ubukhosi ubuyisela endlini kaJuda ngoDavid. Bahamba kanjalo ubukhosi kanjalo nakuShembe. Ngiye ngizwe nje kuthiwa hayi ubuNazaretha akile ifa lakwaShembe. Cha. Nami ngiyavuma akile ifa likaShembe, ifa likaNkulunkulu kodwa ubuholi
uNkulunkulu wabunika indlu kaShembe, wabunika ulibo likaShembe njengoba nobuholi noma nobukhosi bakwa-Israyeli wabunika indlu kaJuda, kanjalo nobupristi wabunika indlu yabaLevi. Akuyinto entsha, into eyayikhona nje, into eyayikhona. So-ke engizama ukusho ukuthi asikwazi ukuthi kungathi ngoba nakho emhlabeni izinto sezi-fashionable bese kuthiwa-ke nebandla maliphile a-fashionable life, ukuthi hhayi iy'ngane ziyawenza amaphutha, iy'ngane wathi kufanele-ke manje iy'ngane kube njani, zimithisane zibuye zize ney'ngane zayo zesontweni. Cha, asikwazi ukwenza lokho, ibandla alikwazi ukwenza lokho ngoba lihamba ngomthetho kaNkulunkulu. Ngaphandle uma ngafika uNkulunkulu-ke ethi-ke cha, sengiyawuhoxisa lo mthetho, seningahlobonga akuseyilo icala. Kungenzeka-ke mhlampe, kodwa nje njengamanje kusamile nje ekuthenini ubuNazarethe buphethwe ngentando kaNkulunkulu. Inkosi ibusiseni kuzwile.